lala maqhawa yoshavala beta biloko bomjosti nezwi elihahlazelayo ngaze lokushumayela emathendeni anginasalaza mina ekuphupheni kwakho ade complain lapha ukuthi ngazi mina no quality sithatha umsebenzi wabo laba abafana laba abanebhizinisi lokuhlekisa ukuthi mina ubani lo ubani uthatha kanjani umsebenzi wabo mina ngibhizinisi mina ngaze ngiphoqe umuntu ukuthi bahleke izinto engizenzayo nezwe ngikhuluma ngizwa ngabo nje ukuthi mina abagigitheke mina nginendaba msho angayeka namhlanje ukuhleka manje umjosti lona ngendlela anganangqondo ngayo ngizoyise ukucula isipetu lapha kwenye ingoma elanda amakhehla bakithi enkosi ehola impesheni lapho uthi uyavanza abantu abaqala abadala ngisho kwimoto lethi uyavanza icabanga mfethu ukuthi ngendlela abadala ngayo nemoto iyingane lethi uyavanza ngendlela nje abadala ngawo laba obaba abalanda emuseum uzoba bimbela lapha kabi yabona nje mfethu aze ngikubone nje ngale hey kulani mtshela ukuthi yangisadumisa inhlobo ngeke nje mina ngize ngingena indaba yakhe ngisakanela uyoza dume ngomlomo njengemoto him